Mina nginalolu hlobo lomuntu wesifazane ngeke ngize ngilithathe ngisho kuthiwa kunjani. Ngisho ngaba muhle, ambe kahle, abe nemali, ayisebenzele, ayimele, ayikazele imizano yemfundo ephakeme. Yabona mangabe kodwa engahloniphi uyise omzalayo, ayi mina gede, ngeke. Futhi-ke babhemu kulula ukumbona umuntu wesifazane ongamhloniphi umzali wakhe, ikakhulukazi ubaba wakhe. Uyambona nje umuntu wesifazane le ntombazane ukuthi isahlala kubi, ihlala phansi kophahla likayise. Kodwa uma uyitshela ukuthi ngicela uzongivakashela mfowethu, uyavuma, uvumela phezulu. Aza kubuza ufuna ngihlale isikhathi esingakanani, umkale nawe uthi hayi ngifuna uhlale nje iviki, avumele phezulu. Jabuleke nawe uhleli nengane yomnumzana uyenzele lutho kodwa ihlala nobaba ngaphansi kophahla olulodwa, ihleli kuwe iviki lonke, ujabule nawe. Mbhemu ujabule. Suye umfazi loyo ongahloniphi uyihlo. Akasuye umfazi loyo muntu loyo. Ngoba mangabe engahloniphi ubaba omzalayo nawe ngeke azakuhloniphe. Wena-ke indoda yakhe ngeke azakuhloniphe ngoba akahloniphi ubaba wakhe. Angeke ahambe yohlala endodeni, angeke ahambe yohlala esokeni iviki lonke ebehlala phansi kophahla likayihlo, likayise. Ngeke. Bese uthi uyamhlonipha, akamhlonipha, akamazi nokuthi uyini. Futhi nawe akeze ukukuhlonipha nje. Akeze ukuhlonipha ngisho abazali bakho, akeze ukuhlonipha ngisho ubaba wakho. Umuntu wesifazane nje ongahloniphi umuntu wesilisa angimthathi serious. Sidalo angimthathi serious ngoba mina nami impilo yami isekelwe inhlonipho. If inhlonipho ayikho, cha ntombi, hayi ahlukane ngeindlela. Futhi lapha ngicompromise ngamane kukhulunywa ukuthi mawukuthi akekho umuntu wesifazane onjalo, ngamane kukhulunywa ukuthi angizugano, kulungile. Ungcono kakhulu ongaganiwe kunomuntu oganwe umuntu ongahloniphi, ongamhloniphi umuntu wesilisa ongamazi nokuthi uyini. Ungahloniphi ubaba wakho wakuletha emhlabeni, umuntu ongabe umhloniphi ukudlula wonke umuntu okhona emhlabeni. Futhi-ke lento niyenza odadewethu ukuthi ungahloniphi umfowenu, wenza ukuthi nesoka lakho lingamazi nokuthi uyini umfowenu. Kanti isoka lakho nalo kumele limhloniphe umfowenu. Uma ume nje ngakini uthi ngicela sisuke la, ukhona ubhuti, ukhona ubaba, asisuke la, singami la. Manje sengiyaqhamuka mina udadewethu ume nesoka layo, sekumele ngenze njani mina? Ngishintshe indlela? Hayi bafowethu ngeke. Yabona nje ngeke, ngamane kuthiwa impela angiganiwe, angeke ngize ngicompromise ngalokho. Abantu besifazane bahlonipheni abantu besilisa, bahlonipheni. Akusho thina kuphela, kusho neBhayibheli. Kanti futhi uma ngithi hloniphani abantu besilisa, angisho ukuthi hlonipha indoda yakho. Ungaqali ngendoda yakho, uyoqala ngokugcinwa ngakho lapho. Hlonipha uyise okuzalayo, uhloniphe ngisho nobhuti bakho, hlonipha obhuti bakho. Khona amantombazana aphuma phambi kobhuti bekhona, begcwele indlu, aphuma ahambe, umuntu ahambe esokeni azayibuyele ngeviki elilandelayo. Azi kahle ukuthi ukhona ubhuti wakhe, ukhona ubaba wakhe, akamazi nokuthi uyini. Jabuleke nawe mbhemu, hayi ufikile, sihleli nje lana, hawu, akusuyona umfazi leyo nto leyo. Nawe uyokweqa ngaphezulu, uyazi abahloniphi noma abazali bakho. Kuyofika imoto zizomcheck emzini wakini eganile. Hayi kumele sivuleni amakhanda babhemu. Mina manje khuluma ukuthi angiganiwe.